Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sidlule nomphefumulo isiphihli sengozi esenzeke ku M41 ngasemhlanga izolo ngesithuba zantambama. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwedemete igama lami ngosibonga konke wakantwande Muthanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubekwa ukuthi edlule nomphefumulo isiphihli sengozi esenzeke ku M41 ngasemhlanga izolo kusihlwa ngesithuba zantambama. Abezosizo oluphuthumayo KZN VIP ambulance baphuthume endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha bafica imoto eyodwa iginqeke yaphocoka yaphela kanti ke bafica umuntu oyedwa esifazana obamhlonze njengomuntu ovele eseshonile. Kubikwa ukuthi omunye ngesikhathi iginqeka amahlandla imchithe wakhona ukuphila kanti ke kubekwa ukuthi ukhonile ukubalekela endaweni ephephile. Babeke sebemsiza khona lapho anduba aphuthunyiswe esibhedlela esiseduze. Kubekwa ukuthi enye imoto eshayisana emahlandle nale ephocoke yaphela abantu bakhona basizwe endaweni yesigameka anduba baphuthunyiswe esibhedlela babe nemhuzukwana. Kanti imbangela yengozi bingakazi ukuthi ngabe kube yini uphenyo lusaqhubeka. Amaphoyisa omgwaqo anqenqa abashayeli ukuba uma beshayele ngokukhulu uqaphela ukuze bezokwazi ukuthi mabebona okuthile emgwaqeni benciphise isivinini. Abantu babe nokuphawula ukwahlukahlukene eziguleni zokuxhumana ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube nami ngizofisa ukuzwa ngokuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube mina ke sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.